Bafowethu sanibona. Angili maqabana. Nawu umbuzo wami. Kungani ngale yandawo le yalapha eThekwini eMtateni singabenefiti thina ngayo thina sizwe simnyama? Kungani bafowethu? Lokwaphatha obaba umlaba, kwaphatha okhawunde, cabanga ukuthi kwaphatha noSibu, manje kuphethe obaba uNtuli. Kungani icontract yaseTransnet lapha emakhontenini kube yamandiya kuphela? Why? Laphana bakithi icontract yokutholakala kwalwamsebenzi wokwazi kuba neloli ilayisha amacontainer, ilayisha amagoods nje lapha in and out lapha eBayhead, itholwa amandiya nje kuphela. Ayikho inkampani ekuthiwa uMazeka Logistics, Zuma Logistics, Kwangwane Logistics, Zulu Logistics? Ayikho bafowethu. Ukhona amaloli amandiya kuphela. Kanjani bafowethu? Kanjani bafowethu? Kuyiyona ndawo la KwaZulu Natal eyilona golide elingabe licebisa thina abahlali bala KwaZulu Natal, kodwa licebisa iside noma uhlanga olodwa nje fo. Ngifisa ukwazi ukuthi labantu abaphethe laba obaba uNtuli angeke yini, ngoba mhlambe umkhonto wesizwe ubuzokwazi uyidiga lento uzufika emnyombeni wayo. Kungani amaloli azosebenza lapha eMtateni athatha amacontainer kuba wamandiya kuphela? Awekho amaloli abelungu, awekho amaloli amaXhosa, awekho amaloli abantu, awekho. Isizwe sakwantu as benefit ngale ndawo le yalapha eMtateni eyamandiya kuphela. Kungani bafowethu? Kungani? Nikubona nina kusanele yini thina abantu abamnyama ukuthi sibo driver? Asikufanele inthini ukuthola le contract mina njengedriver kade ngaqala ukushayela ngiyawazi umsebenzi. Akungifanele yini mina ukuthi ngithola icontract ngihambe ngiye thatha amaloli ngifake ilokuza amaloli amasebenze eTransnet? Kungani bafowethu? Kuphile nje eSouth Africa uhlango olulodwa lapha eKZN kakhulukazi la sikhona. Akeni maqabane ngiyanimema ama-MK amahle, ngiyanimema nonke, ngihlanganani sizwe sikancamalala. Ake sikulweni lokho, sibuzeni kungani maqabane leya contract yokwazi ukuthi ube namaloli lapha ya itholwe uhlanga nje olulodwa lamandiya kuphela? Ayikho, angikholwa ukuthi eBay yenzeka lento lapha, lento yenzeka lapha ya, angikholwa. Kungani bafowethu kube only Indians who are having access yokwazi ukuthola that contract yokuthi ukwazi ukuyothatha amacontainer wakhipha what bayishintsha iminyaka neminyaka. They've been operating le nto yaseTransnet for so long. Kungani bafowethu? Makuwukuthi EFF, ANC, wonke amaqembu ezepolitiki athi asebenzele abantu abamnyama, kukahle yini lokho engikubuzayo? Ngiyanxusa ama-MK amahle, ngiyanxusa sizwe sakancamalala, ngoba ngiyazi ukuthi kuseyinini abantu enazi ukuthi kukhona umuntu okuthiwa umuntu omnyama. Ake silweni, kungani leya contract leya itholwe uhlango olulodwa? Kungani bafowethu? Sibo driver mase sebeyitholile baqasha abantu bokufika, bangani ngisho kwasanathi ke manje lo msebenzi. Kungani bafowethu? Please.